sono, nami ngine sono, ngine sono, nawe une sono, ngine sono, une sono, nami ngine sono, ngine sono, une sono, nami ngine sono, ngine sono, ngine sami sono, nami ngine sono, ngine sono, nawe une sono, ngine sono, ngine sono, nawe une sono, ngine sono, ngine sono, nawe une sono, ngine sono, ngine sami sono, nami ngine sono, fihle ntazo, nami ngine sono, ngine sono, tate nami ngine sono, nami ngine sono, sono, fihle lwazo, nami ngine sono, ngine sono, ngine sami sono, nami ngine sono, fihle ntazo, nami ngine sono, ngine sono, tate nami ngine sono, nami ngine sono, ngine sono, fihle lwazo, nami ngine sono, ngine sono, ngine sami sono, nami ngine sono. Uzothi ngifihle intaba isithi hayi nami ngine sami sono, ngiceda kuyisa umuntu katese umfula nawe uthi hayi mina ngiwesi. Ngiqinisile madoda ukuthi isifoto sifele ehlathini, isidakwa sifele etshwaleni, sifele ethandweni mathotha asazi. Abafowethu kuba kungitholile ngcono ngisale kahle, ukuba kungitholile ngcono ngisale kahle. Ngitholile ngona ngisale kahle, ukufaka ngitholile ngona ngisale kahle. Ngaphuma ngingazi ubangela ngizovela khona, ngaphuma ngingazi ubangela ngizovela khona, ngahamba ngingazi ubangela ngizovela khona. Yazi ngaphuma ngingazi ubangela ngizovela khona, ngaqonywa ngingazi uba yila ngizovela khona, ngaqonywa ngingazi uba yila ngizovela khona, ngambamba ngingazi uba yila ngizovela khona. Waye muhle ngakhombisa ngabe yila ngizovela khona, waye muhle ngakhombisa ngabe yila ngizovela khona mina. Ngaba yila ngizovela khona, wena ungengakhombisi ngabe yila ngizovela khona, wena ungengakhombisi ngabe yila ngizovela khona. Noma kade seyikuncola ntela ungawukele Nkosi, noma kuyikuncola ungawukele Baba, noma kuyikuncola ungawukele Baba, noma kuyikuncola nami ngawukele Nkosi. Ikhonya lisemasimini dawe lidula ngoba ngekhoya phambi kwemisi ngakhreka indlu zamanye amadoda. KK woza nazo malumane wise wotshebe awukhuphuka kanjalo msisinde ngwenyama kajoni. Nguye emdaweni umfana oshaya ibhithe zamadoda. Oskhumba, come on, something. Second hand. TK, uyangibusisa mdala.
Ngikujele valeni isihlobo nabangane. Uma sikubona uchoba njengenje iqhutha amaqanda mngani wami. Ngoba singathembi phela ukuthi iminyaka emibili ngaphela ninonke. Sengisho nabadala abadabuka kuza mabeke kuswele endlini yakho mntana wami kuyolinywa. Bazohamba beqalaza emuva njalo mfana kwamanqine bona izinja ngoba bengathembi ukuthi lamabele abayolima bazowadla kunye nawe. O-anti lemfuleni mngani wami, uma bekubona uqhamuka novukuvalo entombazana bathula bethi zwi okwamafoni afrizile. Bethi mase bezile ukuthi hayi nishumayezana kwenkosi eRoma. Bese baqala ukuthelela amabhakede ke umthombo usugcwele amanzi. Yazi bathina abafana basesikhalangeni abahlakaniphileyo. Bathi uma ngabe unabo dadewenu okanye labafana abaphethe indawo, ungasabi ukubabuza mngani wami ukuthi kanti kulo mnyango nokakuwo kungaba nempilo okanye unokela ingcoba lakho madoda. Ngoba phela asho nsuku zonke amakholo ukuthi ngale kothuna kunamthandazo madoda. Ungalala kanjani nomuntu ogulayo? Ungalala kanjani nomuntu ogulayo? Ungalala kanjani nomuntu ogulayo? Ngimelala kanjani nomuntu ogulayo? Ungalala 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 kanjani nomuntu ogulayo? Ngimelala kanjani nomuntu ogulayo? Ungalala kanjani nomuntu ogulayo? Ungalala kanjani nomuntu